Alishada iholi ngabe usuhlupheke kakhulu izimali zakho zivalekile nenhlahla umsebenzi ayibona futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlahla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iholi ash esisiza abantu abaningi. Khumbula impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 rand nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo ethi Alshadai Herbal Shop, Matches Arcade 349 West Street eThekwini, noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Alshadai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo wesizwe babo ujabulile mfana umhleja khehla mlungu. Namhlanje sivakashela uMakhosi uCele usuka endaweni yaseMthwalume eNyavini. Inamba yakhe ethi 0785077828. Angazi noma Makhosi kusayiyona uma usuyishintshile ngoba mhlawumbe abantu sebekuxaka. Hayi isiyona Babu Dokotela. Umuntu bengakuthola yona noma kamakhelwane noma ingane yakhe seqede esikoleni noma elinye lamathwasa olithembayo bangakuthola kuyona. Ikhona ethwasa it's 083 723 0468. Okay. Uma umuntu efonela ethwasa angabasana aqhubeka nalo mhlawumbe lemhlolela lichazela yonke inkinga kwenza njani? Hayi anginankinga ngoba na umsebenzi liyawazi. Mifuna ukuhlola nje ningamhlolela. Kodwa ke uMakhosi naye uzomthola mefuna uMakhosi. Okay. Yes. Ngizocela ukuthi ke sikhulume lana ngezinto ezikhathaza kakhulu abantu esigodlweni ukuthi namhlanje yini ozokhangisa ngayo abantu uthabe ezokwenzani kuwena. Makhosi abantu balilande kakhulu ibhodlela lemali. Yes. Balisebenzisile wadlula kulona wabanika ukudla okuhlanzwa nezinkukhu. Ufuka uphonse lapha egcekeni. Usayikhipha lo ndoku noma mhlawumbe uhamba waba nenkinga? Ikhona Babu Dokotela. Ikhona. Yebo ikhona nje ibasiza kakhulu abantu. Ibasiza kakhulu kwimanje nje ngizofika kuthanda ukuthi abantu bezolanda yona le nduku ngoba ayiphathiswa le nduku. Makhosi usubasizile abelaphi usubasizile abathandazeli ngalomuntu webench umethe umuntu agcwala ekhaya. Yini lento abanika na ibench umuthi yini lento leso? Hayi kunezibunge nje sizisebenzisayo ukuthi thina zango masiphathi phela amayeza afanayo. Usho nje Makhosi? Yes unesibunge nje ngisinika kakhulukazi abafundisi. Uyabona nje lothi ibandla lakhe lincane. Hayi makeze uMakhosi ucela lizogcwala ibandla lizofuka imali ngempela. Okay umuntu umeyisangoma ngeza kuwena niyathembana? Isangoma esigodlweni esisuthi nje sathwasa saphothula angeni umuntu asiyibona imali asisi uMakhosi. Siyabonga umuntu osethongela. Ngifuna ke sikhulume lento ukuthi amathwasa ayahamba othwasa zakhulelwe. Yidlende umjolo lento enziwayo noma amanyala nibiza ngani lapha edlozini? Hayi angazi nje badoda engizothi yini. Angazi ukuthi ngizoba yini kodwa into ekhona leyo. Into ekhona. Yes ukuthi umuntu wesimame ethwasisa umuntu wesilisa kube khona into ezenzekalayo. Azakhulelwe. Azakhulelwe impela. Ungathembakali uthini kubantu abasayenza le nto? Barong kakhulu ngithi mina umntwana mayeqala engena ethongweni akabhekisisa ukuthi uyongenapi. Yes akabhekisisa ukuthi lo muntu ayomngenisa uhamba kanjani yena ngoba izinyanga imvamisa Babu Dokotela ziyathwasisa akufanele ngabe ziyathwasisa. Akona umsebenzi wazo lowo. Angiphela sina amabhuku uthini manje ukuthi sovalwe business manje? Akona umsebenzi wazo inyanga Babu Dokotela into engaqedile. Yes into engaqedile. Manje mesethi ufuna abantu abawu15 useyathwasisa lana wakhe ikotisha elikhulu. Angathwasisa Babu Dokotela sisho lutho. Angathwasisa sabe namathwasa u20 kodwa ngeke azaphume nomsebenzi lo mathwasa. Kodwa bazokhokha. Yes bazokhokha kodwa bona. Uzokhokhisa. Yes kodwa bona ngebakhokhela. Bona ngiyabakhokhela. Yes bogcina ukukhokha kuyena. Ngoba ugcina ngokukhokhha kuyena ngoba naye lo muntu akafundile. Phahlela ithongo lakho lomnguni. Why umnguni ubalekile ethongweni? Ubalekile Babu Dokotela ngoba izinkamba ziningi. Khona amanono, izambulo, ya omndiko omdawu. Yes ukhamba lamanguni luhlanganisile yonke izilimo. Yes hlanganise zonke izilimo. Uma ufakela umuntu ukhamba lamanguni nje ususomhlanganisela konke.
okushuthi kuyinto ebalekile ukuthi uma uyesangomeni sikwenzele lento kubalekile ukuthi isangoma siqalile ngale inkambi ejwayelekile omndiki nomndawo kanjalo omanono ebese kuthi ke uma usuzophothula egcineni ube sofaka umnguniki yes ufakelana umnguni ufaka umnguni ufaka amanono ufakelana neinkamba ufakela ukuthi hlanganisa wonke phela lamathongo lawo amanono amathongo amambi uwenza bemahle amanguni uhlanganisa wonke amathongo akho Uke wakhuluma ngemithombo yamabele lapho wakhela umuntu into enhlanhla but kusena lembuzo ethi Babu Dokotela bese fora Makhosi akaphumela uba lento iyisithwalo noma iyini akuyichaze lento leyo inhlanhla Babu Dokotela yes inhlanhla enkulu yes inhlanhla yakomalume sikhuphulela inhlanhla yakomalume kodwa ngohlangohla kaMalume yes isikhulume sibakhuphulelani sikhuphulela labantu othola ukuthi athi umuntu umana wagana wangashada yes wagana uma wangashada nalabo bathi uma wangizala angisazi isibongo sami uyakwazi ukulungisa lento yes siyasilungisa into enjalo Makhosi ziningi into kwazithinta ekushutheni kwakho ulokuchazela abantu ngento eziningi but ufike la uthi uphethe umuntu oyibheji umethe umuntu usahambile akasizakala yini lo oqhosha njengokuthi unento umuntu umethe akasizakala akasekona uzomenzani uzomkhipha imali ebank uzomnyusa kumashonisa afuna uboleka imali ikhona kodwa lento ikhona lento yena abanye bayayazi yes ikhona bengifuna ukusho wena uthi ikhona ngisho yes iyasebenza yeke Makhosi le ndoda ihlala osekweni lomfula ngebhodlela lemayonnaise yebo khuluma lento ihlala eduze komfula Babu Dokotela uzobuza umunye ukuthi ihlala kuze kuthini ngizokuphendula lo mbuzo mosofika esigodlweni ngoba manje singachaza into eziningi uma uzolanda lento Babu Dokotela yes uyalala ngamakhosi ucela yes awufiki nje uhambe ufuna ulale awukwazi ukuthi uvesele ungifakele kaphepha asiposi ngophepha asiposi into kanje uthi Makhosi sinda lapho uzobeka khona le ndoda yes nakhona uyalala okay uyalala wena nje ungaphatha ithawula lakho uphathe icolgate uzofulala ngamakhosi ucele uzokwenza lento uzokhuphula uthini la ungashiwa indoda umuthi ukhona hlakaza idivorce uma umuntu ethi baya divorce uthi wena uyakwazi una umuntu okuyihlakaza lento iphela umuntu umethe ushiwa indoda uthi angashiwa indoda umuntu ukhona angashiwa indoda angashiwa Babu Dokotela ngithi cha angekho umuntu oshiwa indoda ngikhona makeze umakhosi ucela uyinabo uzoyifonela yini indoda angihlangani nendoda yakhe bengithi ebusuku muselaza angihlangani nendoda yakhe mina ngizomnika nje into le uthi hlakaza idivorce ngalomuthi uthini la Makhosi ngithi Babu Dokotela oxakwe nje yindoda oxakwa ama divorce akathinta umakhosi ucele 078 5777828 uzohlala ka nandi emshadweni wakhe ngokuthula Babu Dokotela babo wesizwe unomakhosi uthi hlakaza le divorce ungashiwa indoda utheni ubhala kambe Makhosi zange mayibhala nje ungashiwa indoda umuthi ukhona ububhalelo ba ubuzibhalela hayi bengibhalela ngifundile asibonga kakhulu umntwana Thonga usekwazi ukusichazela uhlango lakhe abe sifuna ukwazi ngempela ukuthi le ndoda ihlala kuphi uyasho ukuthi ihlala usebenzini lomfula siyabonga hayi siyabonga Babu Dokotela amen yebo Usuhlupheka isikhathi eside izinto zakho ayihlangani usubuye ukuyothwala isigubha sisebenzi uBabu Dokotela uzokuvulela inhlanhla zakho ube nemali 063 689 8922 noma 082 459 1816 uBabu Dokotela uyindlondlo kwezokulapha